Hawu, siyamukela qhawe. Hawu, siyabona la ukuthi usebenze kakhulu. Kuyasithokozisa ukubona amaqhawe Ukhipha incwadi yonke. Incwadi Yebo, ey'nkondlo. incwadi ma. Zingaki le nkondlo? Zingakhi phakathi? Mhlawumbe 10, 5, Mhlawumbe 4. ziwu-32. Ah. Uqoqa Usebenzile. iqoqo labanye abantu noma zonke iqhamuka kuwe noma uthi unike inkundla ukuthi akuze nabanye. Cha, zonke zibhalwe yima. Hawu, Ha. siyabonga. Uthathe isikhathi singakanani ukubhala inkondlo eningi kanje? Kushuthi ukuqala ukubhala ngaqala ukubhala ngo-2009 kodwa bengilokhu ngibhala. Ungakanani oba vele ushintshe kwamanje. Angisemncane ma, angisemncane. Uthi ubhalani? Ngangibhala nje. Ufika nje kuwena nje. Kudayari kodwa la Nkosi. la ngiqale khona ukuthatha serious ila khona ngaqala ukuzwa khona ubaba Mavuso ehayi inkondlo la ngabona ukuthi kushuthi lento serious ngaqala ngathatha ngahlela ke. Manje wena umashiya amahle yini noma ubaso. Tshani tshani. Ngibona amahle amashiya, amashiya. Mhlawumbe kukhona ubuhlobo lapha kancane. Hey qhawe. Mhlampe bukhona kodwa angazi ukuthi. Alright, hhayi. No, sicela usiphe umsebenzi wakho qhawe lakithi. Yebo. Inkondlo engiphethe ithi inkosi yami le. Amanye amakhosi azalelwe embhedeni yona azalelwe esibayeni, inkunzi emalondalonda. Ungikhona, unginguye nginguye, unisi, ungiyabonelela, umlilo oqothulayo, uNkulunkulu ophilayo. Yabhonga emswaneni kwezwakala inhlokomo eziganyeni, zasho zananela zathi, lona uyindodana kaNkulunkulu izokhulula abantu ezoneni zabo ezweni. Ochwepheshe beguqa behleka inhlini ngegolide, abelusi bambona bancama, inkosi yami le. Amanye amakhosi ahlasela ngezikhali, yona ihlasela ngamazwi. Yamcibishela uSathane, yamgxoba uBelzebuli, yamcolisisa eGolgotha, inkosi yami le. Kade yayikhona, umhlaba ungekho wayeyibuthi, iqhawe lempi elingasoze lafa, inkosi eqopha umlando, umlando ongasoze washabalala. Izibongolo zizwile ngozakwabo wakhuluma, izihlahla ziyazi ngokhokho wazo wavutha, izinkanyezi zishumayela ngobaba wazo wahola iziphathimandla zakuleli. Konke kuhuba ihubo elilodwa, inkosi yami le. Amanye amakhosi ahlasela ngezikhali, yona ihlasela ngamazwi. Walala batshela ukuthi ukhotheme kanti ucambalele, usiqalo nosiphetho, umdala wezinsuku okade wayekhona. Omehlo akhe akhafula umlilo, izinyawo zakhe zingezethusi, ngonyama kaJuda ibhongile yagxavula yadwengula. Uyinkosi yamakhosi, inkosi yami le. Amen. Hawu. Nkosi yami. Hawu, qhawe. Nami ngithi inkosi yami nawe uthi inkosi.